Sengisithanda sakho manje mina. Ngoba nakho usuphoxe ithemba lakho kaMajola. Ngiyaxolisa. Angisakunukeli kabi. Angisekho mubi. Khuluma qhuntsula amehlo angisakunukeli kabi manje mina. Ngiyaxolisa mama. Out. Ngiphume. Ngicela ungiphumele. Ngiphume ngiphi? Phuma Hlengizwe. Ngicela uxolo. Ngicela ungiphumele. Ngiphume ngiphi manje ebusuku? Ngiphuma! Hey, Hlengizwe. Hey baba. Hlengizwe ndodana. Yebo baba. Yini? Ngabe konke kuhamba kahle? Hayi, konke baba kuhamba kahle. Hlengizwe angizalanga phela izolo. Ayikho into ehamba kahle. La kwenze nje. Hey baba. Ngizangifonela. Hey kona baba izinto ayihambi kahle. Ayihambi kahle neze. Konke nje kuyale kuyale inkinga zodwa. Hayi. Mina manje angisazi ukuthi ngithatheni ngiyihlanganise nani. Ndodana. Ayikho into ongayenza kulesimo esikanje. Kodwa engifuna ukwazi ukuthi ey'nkingeni obhekene nazo akukho nje ukuhlala iy'nduna phakathi. Kuzodlula nje yonke into. Shuthi baba wena usanethemba nje lokuthi izinto izolunga. Kodwa ngisanethemba. Mina ngashiwo udoli. Kwakubuhlungu. Kodwa nje buka manje ngijabule. So konke kuyadlula, akukho okuhlalayo. Ithemba impela likhona ndodana. Hayi ngiyakuzwa. Umanca alukhala olubi. Hey, bo. Hey. Mfowethu. Oh. Ya mfowethu. Ey. Ngiyaluzwa mfowethu lolu daba lolu lukaHlengizwe. Kodwa bengizoba nesicelo bafowethu engathi ningasondela la ekhaya bafowethu ukuze ke eke sihlangane sibonisane ukuthi lolu daba lolu silungisa kanjani bafowethu. Hayi cha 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 cha. Oh. Ehhe. Ya ya ya. Hayi cha wena mbovu uqinisile mfowethu. Ey akukuhle neze la kumfana. Eh ngihleli naye njengamanje. Hayi. Ngiyacabanga ukuthi ukuza lapho ekhaya ungakhona ukuthi izinto sikwazi ukuyilungisa sesihlangene sonke singamabovu. Ngingathokoza kakhulu. Ya, ngingathokoza kakhulu bafowethu. Ehhe. Hayi kulungile-ke mfowethu. Ake ngithi nje impela kusasa nje makushona sobe sesingalapho. Yebo. Hayi ngingajabula kakhulu Mbovu uma ngabe ningakwazi ukuthi nigcine isikhathi. Yebo. Mbomvu. Hayi ke ngobona ngani lapho? Mbovu. Nazo. Hey, wendodana. Yebo. Lalela. Ngifonela la ubaba wakho omdala. Uthi kumele siye ngasekhaya. Sike sizame ukulungisa lolu daba lolu. Hayi kona baba, umbono omuhle lo. Ngoba konke bekumele kuyolungiswa ekhaya. Cha cha mntanami. Nalowo kuyiphutha lakho. Lo muzi lo okamfowethu. Lo muzi lo awona umqasho. So ayikho alikho iphutha enilenzile ngokuthi kwenziwe izinto la. Alikho neze. Kodwa hayi kulungile-ke baba. Lalela-ke inyawo into ozoyenza njengamanje. Tshela umakoti ukuthi akapakishe yonke imithwalo. Kusasa amabovu siwabhekisele emabovini. Yebo akulungile baba ngizokwenza njalo. Hayi ngiyabonga. Khumbuleke ungayenzi into engiyenze mina. Yebo. Ngiyazi kubuhlungu kuzolunga. Dankie. Mahlosana. Yebo baba. Ngizocela ungisize ke nkosikazi. Ukhulume nalomkhovu wakho. Uzame kodwa ukusiphatha kahle njengoba kuza abafowethu. Baba, sekuwumkhovu wami manje ubhoko lwakhe. Akuseyona indodana yethu baba. Lalela lana ke nkosikazi, ukuphatha nje lolu gama kungiphendulela ngesisu kabi kabi. Ungalokothi nje uphathe lolu gama. Oh ekhaya. Ovo. Ovo. Sifikele. Uthi madoda afika mabongo. Awu ngiphila kahle kakhulu. Awu mabongo. Uyaphila. Awu uyaphila uyaphila mafowethu. Awu yayi leyo nto. Awu mabongo. Wafudumala, wafudumala madoda. Hawu. Kulungile mabombo. Awu kwakuhle. Awu madoda. Hayi ke. Okusho ukuthi konke kuzolunga mabombo. Soma, uyaphila kodwa. Hey siyancenga ngani zakwethu. Niyaphila kodwa. Kuhle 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 kodwa kuhle kodwa. Nihambe kahle le ndleleni. Kona kufananga kufana. Asikhali ngalokho. Kuba sigcine sifikile. Eh asikhali ngalokho. Hayi. Hey. Hayi, kodwa ngishayela bhuti omdala. Hawu. Omncane. Ubhizi nje lokhu ukinya ichwane Wena la. ngempela ngempela nalogolo. Hayi, wena Abantu abantu abadala. Oh, Uyazi. Eh uzoyavala impela mbomvu. Hawu. Wazi singumabomvu. Wena bhuti omdala. Wena bhuti omdala. Usungesibhala. Wena bhuti omdala ngeke abe. Uyabala. Ujwale kuka kwena. Uyabazi utshela umntana njani? Hey, lokho kusimehlana kona. Ngiyabingelela mabongo. Hawu, makoti. Hawu, Yebo baba. Niyaphila kodwa. siyaphila kodwa. Siyaphila baba niphile njani? Siyaphila nathi. Nihambe kahle endleleni. Akufananga, akufananga. Asikhali ngalutho, asikhali ngalutho. Siyancenga. Iyona nje lensizwa ke. Nesimehlane sayo la lokhu ihamba ishaya indlela yonke. Ibanga umsindo. Bavele wathi angikukhipheke mfowethu. Abukani nje. Uyaphinda futhi. Awunamahloni. Awu, kodwa bhuti ke. Baphila abantwana. Ah, abantwana bayaphila baba. Awu siyakuhle Nkosi yami. Siyabona leli yakithi ingwebu le ukuthi uyiphethe kabi. Nje Iyakhazimula. Igcwele nasemzimbeni. Iseyibhungu. Ehhe. Phela mabe wenza kahle ka uyafudumala. Yeah. Mangwane. Yebo ngisacela ungithathise izikhwama. Okay, kulungile. Uyeke ke le nto yakho yantwana. Phuma nje kuyona bafo. Phuma kuyona. Fanele phela ngithethe kahle bafo. Ngakuye kwenziwe ingane. Asilahlanga inkomo zosomahhashi lapha zange ilahleke. Thina bombovu. Hayi. Ngeke phela vele senzele amagcogco manje laba. Fanele wenze into eqondile. Ufunani manje la wena? Sithandwa sami. Sithando sami. Sithando sami. Mama, Wo. Sithando sami. Ngiyaxolisa. Sengisithando sakho manje mina. Ngoba nakho usuphoxe ithemba lakho kaMajola. Hawu kodwa mama. Awusho. Angisekho mubi manje mina. Ngiyaxolisa. Angisakunukeli kabi. Khuluma qhuntsula amehlo angisakunukeli kabi manje mina. Ngiyaxolisa mama. Out. Ngiphume. Ngicela ungiphumele. Ngiphume ngiphi kodwa? Phuma Hlengizwe. Ngiyephi? Hlengizwe ngicela. Cha ke babumbu ake ngibonge ukuthi ke ngikwazile ukugcina nifikile kona sizohlanganisa amakhanda Ntomdala. sikhulume ngalolu daba likaHlengizwe Ngoba ngiyalibona. Engathi seliyaphuma esandleni. Ewu. Ungasho uphinde lelo Mbovu. Lolu daba luphume ngempela manje esandleni. Kodwa ke ngeke kusisize ukuthi siloke sikhala la sibalisa. Okwethu kunjengoba sihlangene siqhamuke nesisombululo ukuthi lolu daba lolu luxazululeka kanjani. Cha, wena mfowethu ngiyavumelana nawe. Lo mfana lo usethembe thina. Qinisile ndoda omdala. Okokuqala nje kuzofanele sifonele umkhwekazi kaHlengizwe ukuze afike la sizoxoxa khona ezokwazi ukuthi ageze imizi yakoNgubane ngala manyala awenzile la ekhaya. Hey, uyashaya ke lapho somahasho. Uyanemba mfowethu. Kodwa ke mina ngiyazibuza ukuthi uyoba naso yini isibindi sokuthi abeke imiconjana yakhe la emagcekeni akombovu emva kwalamanyala awagilele ekhaya. Uyabona? Hayi, Hayi. Mabomvu. Angingabazi ukuthi uzosukumela phezulu njengoba elizwe ithini. Kufanele afike. Cha, impela wena bafowethu. Phela ngingakhohlwa ukuthi kahle kahle lo mama lo sesimenze lo mfefe. Lolu daba kwasekuqaleni nje befanele sihambe solubika lo kungumkhulu. Uma yena engafuni ukuzwa, kuyobe siyasiphoqa-ke phela ukuthi soluphindisele khona. Sikhuluma into ebalulekile la. Aniyeka mama. Nokwathi uchaze ukuthi kufanele ligcine lifikile komkhulu. Uyazwakala mfowethu. Iyazwa. Kodwa ke nayi inhloko lekhaya esiholayo. Uzosukumela phezulu uzofika. Uzofika Mabomvu ngoba kufanele igcine ilungisiwe lento. Cha, Mabomvu, ngibona kungcono mina ukuthi ngivele ngimfonele lo uMacoco. Somahasha. Enze njalo, enze njalo. Somahasha. Webhoko lwakhe. Bhoko lwakhe. Ngiyabingelela emabomveni. Ndodana. Ndodana. Ucashephi? Angikubonanga ngizolo mina ndoda. Nami, yini? Uma nihlangene kanje baba ngivele ngicashe ngoba ngisuke ngazi ukuthi ngisuke ngikhaya. Usho ukuthini? Yini manje leyo nto ziyakhala. Sengisho ukuthi baba uma nihlangene nje kanje ngisuke ngazi kahle ukuthi ngikhefa. Anihlangani phela kanje nje kuphela. Suka. Bhoko lwakhe ungithathela ifoni lapha. Hayi sikubone. Hayi ngisho ukuthi ngiyilanda. Uthi siye. Wemne wethu. Wangena ngathi khona okuxhalayo nje, kwenze njani? Ikuphi inkinga? Hayi bafo, ukuthi bafo uma uyinsizwa bafo kumele uhambe kubonakale bafo. Hayi lento yokuhamba uba ngathi uyagodola engathi ubanjwa amangongwane. Hey. Hey baba. Azi kwakhala nje. Kodwa ngingathembi kahle. Azihlanga zonke. Azihlanga zonke khona. Kodwa phela siyazana sibe baningi. Kohlezi kukhona Soze safana phela sisele sonke. Mr. wasenkosi nje. Nalo nalowo. Kanti uphi lo mfana nale phone? Webhoko lwakhe. Webhoko lakhe. Iphi phone? Engazi kwakhala nyonini kulo mfana kababa omdala. Hey, Nayi. Umzuzu mide. Thathana nale phone. Ngena. Ngikulethele nakho ukudla ntombi. And ngiyabona udlanga nasemini. Ngabe konke kuhamba kahle? Konke kuhamba kahle kanjani kodwa ma phezu kwalezi nkinga esengizenziwe uHlengizwe. Kahle kahle akusamele ngabe ngisala emagcini bewangulana. Hawu. Usho ukuthini manje makoti? Yazi uma sithiwa ngikuchazele into engizenziwe uHlengizwe ma ungashona ilanga. Angimele ngabe ngisala, kumele ngabe sengaphindela ekhaya koncane. Hayi bo makoti. Awuchazi. Kuningi. Kodwa ngingaqala ngalaphi nje. Lindiwe, Hlengizwe, kwenzakalani lana? Kwenzakalani la Lindiwe? Wo. Webacwana. Kanti yini le? Awani amehlo. Yingoba ungaboni ukuthi kwenzakalani la? Ufuna ukuthini mina baba? Lalela. Mina nokabajola sesizoba nomntwana. And angifuni uphinde ngimbone ehlukumezeka la ekhaya. Uyangizwa? Ukamajola baba. Wena Nondindi usuka le kini. Phinde umbize ngoNondindi uyangizwa? Uyakubona okwakubona uSawula. Lalela. Hambe ekamereni thathe yonke imfucumfucu yakho. Ngoba lela kamera sekuzobe ilami nokabajola. Wena uzosebenzisa lawa amanye. Suka la. Nobubi. Uzoba right ngaphandle la. Hayi bo makoti. Iyiqiniso lento oyishoyo. Uyadlala wena. Kusakuningi. Hayi bo makoti. Awushiye phansi into oyenzayo yazi. Usenzele itiye ntombazane. Baba. Ngicela ungisize ngibele kadokotela. Angizizwa kahle. Webancane, anginamali mina. Hamba uyosenzela itiye. Yeke lento leyo lokhu uyenza la. Kulungile-ke baba noma ngabe u-20 rand nje ukuthi ngithole ikhumbi. Mancwane, awusakwazi ukuya eklinikhi manje wena. Awuhambe ngenyawo eklinikhi. Yeke mina phansi anginamali. Simo sami, Ya mama, yazi siya ngithanda namhlanje. ngithanda. Ngihalela ijuice icranberry futhi sengathi ungadla nophakathi lwesigaret. Yeka into esizolungisa leyo ngekudala. Ye wena Mancwane. Baba. Awuphuthume la egaraji othengele ukamajola. Uphaya nejuice icranberry. Ya, phuthuma. Kodwa baba ngeke ngisho ukuthi angizizwa kahle. Ngithe hamba uyasitolo ntombazane. Hayi, nawu umuntu lokho engichaphazela nje ngento yonke ngizizwa. Hamba la. Hawu. Qhubeka makoti, ngilalele. Awuya baba. Ya wena mpofu. Awusho. Uphumaphi? Ngiphuma eklinikhi baba. And bathola ukuthi ngigulele nginenyanga entathu. Manje ngawusho. Ngoba nje ubone wena ukuthi ngcono uye eklinikhi uthe mina noKamajela sizodlala sophekela uba. Kodwa baba, ngathi awuzwanga kahle. Bathe ngikhulelwe. Manje mina ngenzeni ngalokho? Ngihlaba inkomo. Awuhambe endlini osiphekela, silambe kabi. Yo. Hayi, ngiyakuzwa makoti. Kodwa uma uthi ukuyibhekisisa kahle lento ayihambi yodwa. Ihamba nesandla semfene. Ungalisho uliphinde lelo. Awusho uma chuncu useza kodwa. Impela uthembise kanjalo. Hayi kulungile ukuthi nje ngithi ukucambalala kancane. Hayi, cha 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 makoti. Ngeke ngivume ukuthi ulale ungadlile. Ngizodla ekuseni. Cha makoti. Uzodla. Uma ungadli angihambi la endlini. Kulungile. Hayi. Kulungile ke makoti, usuyolala kahle sobona. Wemathonto, wemathonto. Ngizwile imikhuba la oyigilile lapha emzini kamfowethu. Kepha manje yazi ukuthini? Angeke ngilo ngibuyele emuva ngoba mase kuthiwa ngibuyele emuva amabomvu uzomasha. Ngibonakala okukhulu kakhulu. Uyabona amabomvu into efanele yenzeke. Akufunakali ukuthi iy'ndaba zakithi uMabumvu ziphumele ngaphandle. Kuzofanele ukuthi lo alethe imbuzi. Imbuzi. Alethe imbuzi ukuze ageze umuzi. Ageze umuzi. Ngiyabonga. Ngiyathembisa lokhu liphuma nje la kusasa ngoba ngiphansi kwalamanceba. Wenza amanyala. Ayikho into evusayo. Funa ugeze umuzi. Asixolele. Asixolele. Abafazi ababenjani? Hamba. Hamba lo mthakashana lo. Uyabona amabomvu? Ifuna nibheke indaba abafazi. Ingozi izolidunguzela nje linjena nje. Yibo abafazi. Lo mthakashana unesibindi sokuvela ngene nje. Ame abe uphondo la. Uze uyazolozela nje uyazolozela ucabanga ukuthi khona azokhuluma esokuzwa. Ngizokwenza njani awe ma awe ma oh ake ngifone emachonco ake ngimfonele impela hayi ake ngimfone emachonco. Hayi bo Machonco ukephi? Awuphuthume mfazi, awuphuthume kunakele lana, kunakele. Indodakazi yakho ilengisile ehlathini Machonco kanti ukephi? Hawu kodwa uNkulunkulu wami, into yanini leyo? Awe ma, awuphuthume nami angazi bekwenzakaleni, ngibona abantu nje bephithizela. Ingane yona. Okubuhlungu nje ingane ikhala yodwa endlini. Awu baba, ngiyeza. Awu bese ngizowathola phi? Awu. Kanti yini lekha kumbombo kwena? He? Usho ngoba ungabona ukuthi isalesale leli. Lifuna lisalesale la embhedeni namancane. Hey bohle. Sengamane ngihambe. Hayi, Yodakwa hamba udakwa, ngeke Kuzokuthi ngenze lo muntu ongagezile ukudla. Ngeke kwenzeke lokho. Hayi ngiyahamba vele. Hamba. Sesibuyile ukunuka yini mancane? Awusesikhwame ukumamfuza lodoti owudlayo. Inganeni baba? Umfana Sengiqambile kodwa igama. Udlalifa. Hamba kahle. Hayi hamba kahle. Yeba. Ngiyazwela kahle ukuthi uMama John ufike kangubani wagqokisa iy'cathulo zomndeni. Ukhuluma ngani manje Bhokolana? Baba, udlalifa kanti. Udlalifa wenzeni? Lalela Bhokolana. Awungishayise ngomoya kancane uyazi. Ungixolele nje ngale mibuzo yakhe enganamsoco. Hawu bafo, ubala mina lolo. Hawu ubala bafo lolo. Ubala. Kwenze njani wena? Hawu bafo. Yini? Bengithi uthe nje angikushayise ngomoya. Bhoko lwakhe. Mengithi ngishayise ngomoya ngisho ukuthi hamba la, suka, ungishiye ngicabange. Awuhambe futhi uyogeza. Uhlezi ugqoka nento nesikipho esinukayo. Awuhambe la, ngifuna ukucabanga. Bafo, engathi-ke manje bafo isikhathi sokucabanga sesiphelele. Kodwa-ke bafo uma uthi angishayise ngomoya, hhayi kulungile bafo ngizokushayisa. Bhoko lwakhe, hamba. Ngicela kuwe Zulumnyama, masibuye masisweni Zulu, masibuye masisweni. Ngicela kuwe Zulumnyama, masibuye masisweni Zulu, masibuye masisweni. Ngicela kuwe Zulumnyama, masibuye masisweni. Eba. Hey, Bhokolakhe. Amaphesa okubiza ngoba. Bayangibiza. Yaba. Hey, engasekwenzakaleni ke futhi manje. Hey. Babo. Ngizwe ubhongo lakhe la ethi ngicela. Cha, hlala khona la phansi. Thatha nasi isihlalo. Thatha isihlalo uhlale khona la phansi. Singacela ukuzona. Lalela-ke ndodana. Ngiyabona ukuthi esikhathini samanje izimo zinzima obhekene nazo. Kodwa-ke angizugxila kusekudlulile. Kunye nje kuphela efanele sibhekane nako manje. Somahasha. Ngiyangizwa mabubu. Somahasha. Uzwa kanjani? Ubaba ngiyamuzwa. Kodwa angiqondi ukuthi inkulumo yakhe ngabe uqonde ukuthini. Lalela-ke ndodana. Kunye kuphela uzofanele ukuthi uwenze. Babomvu. Angizubeka into ezolokhu idileka ishona le ishona le. Lo mfana lo yinye nje kuphela into ofanele ayenze. Kufanele angene uMacele. Uthi usomahasha hamba uyogada umuzi kamkwenu ulangalezwe. Injalo nje. Somahasha. Hayi. Konkongo zaphuma la. Kamfowenu uvusa umuzi wamfowenu ulangalezwe. Mbomvu akungeke ukuthi umfowenu elobolile kangaka kuvele kuqhamuke abafokazana bezogcogcoma ngemzini kamfowethu ukhona. Somahasha. Hayi. Ngeke ngikuvume lokho. Zonke izinto kufanele sizenze ngokosiko. Uxolo kancane. Akulona yini usiko lolo olungenze ngaba kule nkinga engikuyona mina namhlanje. Akulona yini usiko kwasekuqaleni la sangithathela umfowethu osengasekho umfazi la ngishiye enkingeni mina namhlanje. Akulona yini usiko lolu enathi nina ababuka ngilithathe mina namhlanje uma ulele ngumhlane ufumbethe umhlane ngesifuba umhlabathi ngesifuba ngoba namhlanje futhi ngizongitshela ukuthi mina ngihlonipha Ndodana, umfazi. awuzukhuluma-ke nathi simabomvu, ukhuluma uphakamise izwi mfana. Uyangizwa? Ngiyaxolisa baba. Kodwa nangu baba phakathi akaganiwe. Ungane nangamthatha uMacele. Mina ngikushaya. Ima mfowethu. Myeka mfowethu. Ima. Ngikushaya ngempela mina. Wembo, Ngikutheze ekhanda mina. Ngikutheze ekhanda mina. Ngikushaya bubu. Phu! Phu! Hloti umuntu awushoyo. akhulunywa nami. Umacele lo okhuluma ngawo mina ngimthatha njengengane yami. Manyana manje lo owakhilayo. Kulungile baba ngiyakuzwa. Ukhona kubhoko lwakhe akamngene. Ngathi mangabe sikhuluma nawe uloku uneke izandla, uneke izandla. Iyadelela le ngane. Akho muzwa wakho wena mangabe kukhuluma nawe uneke izandla. Ungakanani wena muzwa ukwazi ukuthi ngiyalibeka, uyalibeka. Mabomvu. Nathula nje bafowethu. Sizokuya nawe. Uzositshela ngobhoko lwakhe wena. Uzomthatha. Uthanda ungathandi. Senza into umfana ebizwa nje uyihlo. Ufuna uyihlo ayiqhenye ngayo. Le nto uzoyenza. Cha, wena uzofanele uyongena uMacele. Uyathanda awuthandi, finish. Yeah. Kunjalo. Fanele ungene uMacele. Baba ngicela ukubuza la. Senibenzeni Hayi, wasibuza ngowamancwane. Ukancwane thina. Angihlengizwe lapho ngabe ungachaza leyo nto. Ukuthi phela baba ngizwe ngathi ziyakhala mina. Ziyakhala, zikhala ini nakho-ke lo mfana. Sikhuluma udaba lana olubaluleke ngale ndlela wena uqhamuka la. Ukuthi ziyakhala. Ziyakhala. Zikhala, zikhala. Ngibona amancane ngale phethe intambo ephuma ngesandla. Intambo. Awushone ngaphi? Ushone. Uthi ngaphi? Ukhomba kuphi? Bayakubathatha. Ukhomba kuphi? Bayabathatha. Ushonile. Yonke yonke into umdlalo. Wena zonke izinto ozikhuluma. Ushonile. Nangu, nangu, yena. Jehova. Ngisaba. Bekwenze njani? Niyajabula-ke mase kunje. Niyayibona imisebenzi yenu. Niyayibona imisebenzi yenu. Lambese lapha phuthuma phuthuma phuthuma. Awuhlwane notwala wena noma kunzima. Kodwa waqedani? Ziyakhala nangaleni. Yini manje, kwenze njani gokolwami? Ziyakhala. Makoti, makoti, makoti. Phuthumisana amanzi bo, phuthumisana amanzi. Nangibaba. Amanzi, phuthumisana amanzi. Buka makoti. Kwenza kanjani lo? Hayi bo, mabo. Isenzane manje. Isenzane manje. No. Tata ngimsebenzela madoda na manje madoda. Wena ubhizi yasiyala nje awusho ngani? Mabo, kodwa ngizwe lo soma. Hey, mabo, uzisikilane la. Hey, ubamba baba, ubuyihlenga le nyango le.